Akasekho emhlabeni uDon Emlangeni. Nginibikela lingane zakwethu kuzo zonke indawo la kufinyelela khona lo mbukiso. Indaba ezibuhlungu esivuka nazo namhlanje ezokuthi uDon Emlangeni obuwumlingisi ovelele lapha eNingizimu Afrika usedlulile emhlabeni. Lezi ndaba zivezwe umndeni wakhe. Kuthiwa uDon Emlangeni udlule emhlabeni ngemuva kokuxinwa isifo senhliziyo. UDon Emlangeni kuyokhumbuleka ukuthi uke wadlala kwiyiqephu ey'fana nokuhlala kwabafileyo, Uzalo, Isidingo, wabuye waba uLaqhasha ku-God is Nice kanye nezinye nje iy'tori ey'ningi ezahlukahlukene. Abadumile nomphakathi nabo bonke sebedlulise amazwi wabo ukuthi angathi iqhawe lingalala ngokuthula. Nathi siyithimba sithi, hhayi, angathi umfo kababa angalala ngokuthula. Uyibambile indima enkulu nekhono lakhe elimangalisayo, nomndeni engathi ungaduduzeka. Amalungiselelo-ke abengakahlelwa umndeni, njengoba umndeni ucele ukuthi uke uthi unikezwa ithuba ukwazi ukuhlela izinto ubese ubuyele-ke ukwazisa umphakathi ukuthi izinhlelo zime kanjani. Thina nje sithi dudu emndenini nakuyihlobo, abalandeli, umfo kaLangeni angalala kahle ngokuthula. Dankie, siyabonga. Ungakhohlwa uku-subscribe-a, ulayikhe, usifolowe kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana. Siyabonga.